Ngezwa izwi limemeza lithi Andile, vele recognize lo seyizika mali. Futhi ngivukele nami ngiqalaza ukuthi kwenzakalani. Kahle ngingaza vele siyaphaphama ziyakhala vele ibhamu la egcekeni ziyakhala. Ngiqalaza ngiqalazisise kahle ngibuke kwase kuthi ugesi vele sebewubulele wasemnyango angibuzi ubani. Abakhulumi nasemlomeni badubula kuphela ngibona iy'thunzi nje abantu abanabo 4 to 5 Bafika bashaya ugesi. Bashaya ugesi wangaphandle bayisebenzela imigila ngane yabo. Mina ngikwazile ukuphuma la sivule nje kancane isicabha sami ngashona ngale ehlathini phansi. Mina ngaze ngaphuma sekuqala nje kuqala ukukhanya ngoba bengisaba ukuthi ngiyaphuma la abantu mhlawumbe bangibona ngishona ngale mhlawumbe sebengicuthele ngala ngazi ngashona.